awayitshela ngempela madoda uYan Smith khona phana eStudio. Indodana kaSmith uEvel ithi beumndeni bashaqeke kabi ngokwedlula emhlabeni kababa wabo. This has been a huge blow to all of us at the ITukk Studios family, as well as the family he left behind at home, including myself, my siblings, and my mother. He will always be remembered as a huge icon in the South African music industry, especially in the case of Maskandi music and Sesotho Koreana music. Ushaye kwezwela kubaculi bakamaskandi ukushona kukaYan. Ngidlulise nami ukushaqeka nokudumala emva kokuba sithole indaba ezimbi ukuthi sekwedlule emhlabeni uMr Yan Smith. Kuzokhumbuleka ke uMr Yan uyena ongumnikazi weStudio iTukk Studio lapho uqopha khona abaculi abaningi bakamaskandi kusukela ebaculini bakudala kuze kuzofika manje uyena owaba nomsindo ofike wamukeleka kakhulu ezindlebeni zabathandi bomculo. Singabaculi bakamaskandi sididekile futhi kubuhlungu kuyaqaqamba ngoba besazi ukuthi uYan umculo wethu uyawuqonda futhi uyawuthanda umsebenzi wakhe. Kusukela singakazalwa abaculi ababalwayo abasebenza noYan baningi kakhulu futhi bonke abaculi abadumile basendimeni kaMaskandi abaculi abaphuma ngaphansi kwesandla sakhe. Baningi abaculi bakamaskandi ababeqopha besebenzisa iStudio sikaSmith iTukk Studio kanti kubona uShwini nomtekhala umtshengiseni inditane uMfazomnyama umqumeni amatshitsha amhlophe untencane umthandeni manqele icokamelisha ukhuzane udlubheke kanye nabanye ninguCalvin Dludla weZindaba zeSABC.